Bafowethu, kwabayibukile le video, asixoxeni. Do you think udriver wale truck ubembona ubafo before amgxibe ngamasonto oqala emoto noma bengamboni? Esemgxobile ngamasonto oqala emoto, imili truck yangaqhubekela phambili. Do you think ube aware ukuthi sekunomuntu ogxobekile la before afake igear lokuya phambili, ashaya accelerate, waqhubeka kwampitchiza wamqeda? Do you think udriver wenza ngamabomu noma bengaboni? Uzokhumbula ukuthi sithi ka drive iphezulu, ama chances ukuthi abone into eyenzeka la phansi mancane kakhulu. Number 2, loya driver bethukile. Ngizamile ukwenza ucwaningo research yami ukuthi loya driver bebalekelana. Ngitholile ukuthi loya driver ubehambise amanzi emzini owodwa. Okusho ukuthi loya muzi bebewagwazele lamanzi. Yabo, ngokuthola kwami ku Facebook bebewagwazele lawa amanzi. So into ecasula umphakathi ukuthi asinawo amanzi. Njengamanje ivateri kanifikile and iwathulula kumuzi owodwa. Ile nto ecasula umphakathi. Udriver wase waqala wahujwa umphakathi. Okusho ukuthi udriver bese vikela ini impilo yakhe ukuthi akazi kuzokwenzakalani uma lo mphakathi umficile wambamba. Ngalesikhathi seshayisa ubafo la, do you think wenze ngamabomu yini? Isikhathi semgxobe semqedelo kwesibili noma bengamboni. Abanye bathi akasebenzisa ngangani lamawindi aseceleni ukuqalaza ukuthi kwenzakalani. Abanye bathi cha, isithi ka drive phezulu akabonanga ukuthi kwenzakalani phansi. Bafethu asixoxeni. Do you think udrive wenze ngamabomu yini noma cha? Mina I don't think wenze ngamabomu. I don't think ubembona lo muntu lapha phansi, but siyaxoxa. Cela sixoxe. Akusizi msula nyoka wena jwayela wena ibholo bangayo wena msula. Okay. Bafuna la manje jwayela. Okay. All right. Cela unyawo siphuza umsula nje nabhila amanzeni makholo. Ajwayela umsula nyoka. Ukuloshaya itrack la nangu umshaya umsula. Umuntu lo ogxekwayo ekuthiwa ushayisa umuntu nge-water tank, mina angimsoli mina lutho angimsoli. Ukube bengabaleki bekufanele enze njani? Bekufanele ame ashawa umphakathi ngamatshe. Lo muntu la uphume kwakhe uyi-citizen yase South Africa, umzali unomndeni ngokwakhe, uphume eyosebenza. Umphakathi manje mawudiniwe udunela uhulumeni fanele kwenze njani? Arisk impilo yakhe. Ukuba bengabaleki laba bantu kade bephethe ikhali, lo nyathelwe imoto nje kade ephethe isando, ubezosenzani lesasando? Lo nyathelwe imoto ubezosenzani? Hayi, unesihluku lo muntu, ubulala umuntu. I-truck inkulu kabi, i-truck inkulu kabi. Umuntu odlula la phambi kwe-truck akabonakali. So uma ukuthi enene uzama ukubaleka uzwa into obstacle lengazi uthi uyabambeka, faka amandla. Ungathola ukuthi ubengaboni nokuthi khona umuntu la ngaphambili, cause ikhanda nale liphambene, is looking around, uzama ukudlala ilo nto nje indlela yokubaleka. Yani nanethi nakana nembeza ubulala umuntu ngesihluku kanje, bekufanele ame yini? Ukuba bengabaleki bekuzokwenzakalani? Cause loya muntu bebaleka. Hayi nalunga nale video le circulator lo manje iphoyisa lidubula umuntu uza ngembokodo. Abantu nje ama-70 ahulumeni nini ama-South Africans anifuna ukwathatha serious. Ngibona ukuthi awo puppet mase sivikela la kuthiwa baluntunja abantu banesihluku. Thiwa nizwile nje omunye umfundisi la ku TikTok uthi lo muntu lo ubezabalazela i-service delivery. Uzabalaza ngesando wena? Awekho yini ama-channel a-right okuzabalaza? Abo mashini masha kaze kulima le muntu. But abantu abakithi abamnyama abagude ekutheni basukume masinyane bathathe ikhali bayocekelela phasi i-infrastructure le ekhokhelwa yithina ngama-taxes ethu. Bese kwenzeka izinto la bese nizama ukuba ama-victims la. Hayi mina ngimzweli
ufe kabuhlungu mawuthi ufile mawuthi enene useyinhlungwini esibhedlela usezinhlungwini esibhedlela kabuhlungu kodwa nje uyalunga kuyisifundo nakwabanye ukuthi musani ukwenza ubukhotheni bese nicasha ngokuthi nifuna iservice delivery because nalabantu laba enenza kubona amaphoyisa nezisebenzi zonke zahulumeni ziyabantu ziyayidinga irespect ziyadinga ukuvikeleka. Akuyona insangu ukuthi uphuma uhambe emsebenzini ubuye usulimele ushawa umphakathi ushayela into ongayazi ngenxa yokuthi udrive ivatirikani ngenxa yokuthi udrive ivatirikani awukwazi ukunela isidingo zomphakathi uhulumeni not loya muntu loya. Omunye usanda kudutshulwa nje iphoyisa la ivideo yalonto nje ya circulate akubanga umsindo uza ngembokodo kanje lonto nje ephoyiseni ukube belishaya iphoyisa ikhanda belishaya ngale mbokodo iphoyisa ikhanda life bekuzothiwana benzothini. Well done SAPS loya mlisa nje loya odukule loya muntu la well done wenza kahle nabanye abenza ubukhotheni nobudlobongela badukule nanyanyisa yini ukufaka kabuhlungu kanje madoda anandaba seniyibonile nele video yalomntana eThekwini enyathela itruck yamanzi and bene chance yo reverse lo muntu. I don't know the driver of the truck. I don't know what transpired on this video. Mara, I can tell you now, this guy has always been a ticking time bomb. No, because Okazen convinced this guy into some evil from the get-go. It's just that bu evilness bu manifestly on this day. There is no amount of anger that can make you do such an evil act. An evil person. I don't even care but if you can do what this guy did, an evil person. He was gonna do it at some point in his life.